Yokusabalela iy'ndaba ey'shaqisayo ukuthi-ke omunye wabalandeli ozakhela udumo ngokubonisa noma-ke ngey'nhlamba laphana-ke ku-TikTok owaziwa ngodubo lokuthi udonsa kanzima esibhedlela. Lokho kulandela-ke iy'nkulumo ey'ke zathi ukukhiqizisana ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi basola-ke abanye babantu ake wabathuka ey'nkundleni zokuxhumana. Ingane zakwethu sibuhlungu isimo esehlele uDubula njengoba-ke edonsa kanzima. Kungabuhlungu kakhulu futhi uma kungathiwa indlela adonsa ngayo kanzima esibhedlela ingoba iy'nkulumo zakhe owayekhuluma ku-social media. Lento ehleli ikhulunywa ukuthi social media wenze ukusebenzele ngendlela e-right, kungabe ukuthi usebenzisa ngendlela e-wrong. Singajabula kakhulu sifisela ukululama insizwa yakwambatha eyaziwa ngoDubula Mavava laphana-ke ku-TikTok ebizakhele udumo ngokuthuka noma-ke ngokubonisa abaculi nabanye abantu ebihilizisana nabo ey'nkundleni zokuxhumana. Bibuka nje umdlalo lento, kodwa-ke siqala ukuthi ibe serious ngelinye izinga uma ukuthi size yafika ebhanyeni. Kungangcono uma ukuthi mhlambe ezinye zezinto ebezenzakala empilweni. Mina nawe sihlangana laphana comment section.